Izindaba ze-1KZN TV zifundelwa Siyabonga wakadumane nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Kucijwe intsha ngawezokukhangisa. Livuke esiswini njengotshwala elezobandlululo. Kanti wasemtubatuba empini yezidakamizwa. Izindaba ze-1KZN TV zifundelwa Siyabonga wakadumane nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Intsha engaphansi kohlelo lwe-Metropolitan Collective Shapers lokuqeqesha nokuxhasa abantu abasha ngamabhizinisi abo ithi izuze elikhulu ngalolu hlelo njengoba bekwaze ukuthi bafunde ngezindlela zokuphatha kanye nokukhangisa amabhizinisi abo emkhakheni yahlukahlukene. Laba ke bakusho lokhu njengoba kade kuqhubeka umcimbi wekwethwesa kweziqu kwabali10 abahambe phambili obuse Radisson Blue eMhlanga. Isikhungo semfundo ephakeme eMangosuthu University of Technology sibungazeke usuku iWorld Intellectual Property Day namaciko ngenhloso ukubafundisa bebaqwashise ngokubaluleka kokuthi ke bevikele umsebenzi wabo ukuthi ungantshontshwa noma ke ulahleke. Nika usizo kuma entrepreneurs ukuthi sibanike iskill siphinde sibanike imali sibanike indlela yokuthi bamakethe amabusiness abo ukuze azokhula bakwazi futhi ukuthi baqashe abanye abantu abazokwazi nabo ukubhekela imindeni yabo as ikhulu business. Program ihambe isikhathi esingango 9 months and kulo 9 months besinama class la sifundisa khona inhlobonhlobo zama skills from ukuthi imali yakho uyibheka kanjani to business plan ukuthi uyibhala kanjani but ongaphezulu kalokho baphinde baba nabantu abafana nama mentors. Lokhu ke kuhlanganisa ukuthi bazi ngangezikontilaka abasayinayo noma izivumelwano abazenzayo nezinkampani ezithile nokuthi ke bakwazi ukuthi bazuze bethole imihlomulo ngemsebenzi yabo. Metropolitan asenzele yona ukuthi usihlanganisele ama experts kuma fields ahlukahlukile. So sithole ama soft skills, sathola marketing exposure, sathola advice ngama financials, sathola lonke uhlobo loxhaso osukulidinga mawuso amabhizinisi osuke esaqala. Waphinde futhi wasiza ngokuthi sithole abantu abalimayo nabafuyayo abafana nathi esikwazi ukuthi sibe nama conversations around some of the challenges nezinto esibhekene nazo kulomkhakha esikuwona. Oyinhloko yehhovisi National Intellectual Property Management Office uthi kumsebenzi wabo ukuthi ke lempahla ivikeleke futhi ke ukuhweba kwayo kuzuzise abantu baseNingizimu Afrika. Leske izindaba ze-1KZN TV ngengusamukeliso enqulunga ngiseThekwini. Asipholi isilonda sokukhothama kwenkosi uAlbert Luthuli yize sekuphele iminyaka engaphezulu kwama30 kwenzeka isigameko. Umndeni wakhe kanye nabangani bakhe bathi bafuna ubulungiswa njengoba bekholelwa ukuthi ukukhothama kwakhe kwaba nesandla somuntu. uLuthuli washayiswa izitimela washona eGroutville kanti umbuso libuyisile icala lakhe enkantolo ephakeme eMgungundlovu ngenhloso yokuletha ubufakazi obusha. Sekuphele iminyaka engaphezulu kwama50 kusukela kwakhothama inkosi uAlbert Luthuli owabengumengameli weqembu leANC. uLuthuli washayiswa isitimela eGroutville kanti izinkantolo zangaleso sikhathi zathola ukuthi ukukhothama kwaLuthuli kwaba ukuzibulala. Kepha umndeni kanye nabangani abazange bagculiseke ileso sinqumo, bakholelwa ukuthi ubulewe kepha kwathiwa uziphonsile kujantsho wesitimela. Njengamanje abashushisi bombuso balibuyisele enkantolo lolu daba. My lady, the friends and family of Chief Luthuli and indeed the international community have for more than half a century been waiting to find out the truth behind his death. In the meantime, my lady, may this court kindly allow us to sketch a picture which will be ventilated by witnesses of a man whose death has brought us here today. Abe-ANC bathi bakholelwa ukuthi uLuthuli akazange azibulale. Ubaba Chief Albert Luthuli, uPresident General kaKhongolose, aphinde futhi abe inkosi yesizwe sakwaLuthuli, aphinde futhi abe umuntu obekholwa kakhulu ehola nakhona esontweni. Umuntu bethanda umuntu ukukhululeka kumuntu omnyama bese sikhuluma ngobaba uMxenge
owabulawa kabuhlungu ngendlela emangalisayo. Imndeni isakhala lemndeni emibili ngoba kuningi okwasala ngemuva maku-investigator. Siyethemba ukuthi le inquest izosipha ithuba lokuthola ubufakazi obunye on top of what we know. Abashushisi bathi indlela okuchazwa ngayo lesigameko ayugculisanga umndeni njengoba kathi washayiswa isitimela walimala kabi ekhanda. According to the 1967 inquest record, the incident which led to the death of Chief Luthuli occurred on the 21st of July 1967 whilst on his way from his store to the sugarcane fields near Gladhow training station. It was alleged in the said record that he was struck by a train. At the end of the inquest proceedings, the magistrate concluded and found that the cause of death was, I quote, a fractured skull, cerebral hemorrhage, and contusion of the brain sustained by the deceased when he was struck by a goods train accidentally. Udunwa uthi omunye wofakazi waphenywa ngemibuzo yenkantolo ngalesiya sikhathi wahluleka ukuchaza ukuthi uLuthuli washayiseka kakuliphi ihlangothi wathi walinyazwa kabi into eyayibukhali. The next witness, who was equally called upon to confirm that he conducted a post-mortem examination on the body of an adult Bantu male, Albert John Luthuli, on the 21st of July 1967 and completed a report on Form Health 1, which was read and handed. Ubufakazi bomunye wayesebenza esitimeleni ngalelo langa waveza ukuthi isitimela azange siubange umsindo. Sakani Mataba, who was working on the bridge within the vicinity of the alleged scene of an accident, was called to testify, and he inter alia testified that he saw the train when coming from Stenger, entering the bridge, but did not keep watching the train. Leli cala liyaqhubeka nokuqulwa enkantolo ephakeme eMgungundlovu njengoba khona ofakazi asebebiziwe kanti ela Griffith Mxenge lona lahlihliswa ukuba lizobuya enkantolo ngenyanga kaNtangulana. Ezindabeni iz1KZN TV nguAyanda Dube kuseMgungundlovu. Umasipala inkosi uMtubatuba enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal oholwa ikhansela uMxolisi Mthethwa usuqhamuke nohlelo lokusiza labo abahlala edolobheni asebephenduke emlutha yezidakamizwa. Ukudayiswa kwezidakamizwa kuleli dolobha sekuholele ekutheni kugcwale intsha kulo nesuka kwamanye amadolobha. Idolobha laseMtubatuba libhekene nenselelo yalabo abasebenzisa izidakamizwa bahlale edolobheni nababizwa ngamaphara. Imeya lomasipala ukhansela Mxolisi Mthethwa uthi baqonda ukuthi abantu abahambele edolobheni basithola bengaphephile ngenxa yale bantu. Senkingeni enkulu umphakathi wase enkosi uMtubatuba la khona sibhekene nenkinga yabantwana abalinganiselwa eminyakeni esuka ku14 kuya ku25 noma kuya ku30 years. Laba asebefudukile emakhaya asebezohlala permanent edolobheni bedle izidakamizwa. Angifisi ke mina ukubabiza ngaleli gama ababizwa ngalo kodwa ke babizwa ngaleli gama elidumile okuthiwa amaphara. Sisenkingeni ke enkulu ngoba umphakathi ikakhulukazi makuzinsuku la khona kukhokhwa khona ama grants ogogo bethu omkhulu omama obaba nodadewethu la khona baba nezinkinga zokubanjwa kwenkunzi emini kokunye bathi bayabasiza ngokubathathela oplastiki kanti sebeyabathatha oplastic babo sebebaleka nabo umuntu omdala akakwazi ukumhubha. Lo masipala
suqhamuke nohlelo lokusiza labo abafuna ukuphuma kwisidakamizwa njengoba kuvela ukuthi iningi lalentsha esikaphakele lapha isuka kwamanye amadolobha. Qalile ke lo mkhankaso wethu ngo 2022 sifisa ukuthi yiphi indlela esingayenza ukubalekelela nabo ngoba ekugcineni abantu bayafisa nabo ukuthi balekelele baphume emndenini, abanye sebeyafisa ukuthi baphume kule nkinga kodwa bazi ukuthi bazophuma kanjani. Omunye obeyisisulu sesidakamizwa noseshintshile uthi waqala kancane kwisidakamizwa ngenxa yezinkinga wagcina engene unomphelo, echaza ngokusizwa kwakhe umasipala uMtubatuba njengoba senonyaka yekile ukusebenzisa isidakamizwa. Uncome kakhulu uhlelo lwalomkhandlu. Kwakuyisimo mhlawumbe engangibhekane naso ngaleso sikhathi. Kwase kuba khona ke into eyayingihlupha njengokuthi ngangasakwazi nokuthi ngilale, ubuthongo bungangifikeli. Ngase ngithola komunye umngane wami wangitshela ukuthi yazi nansi enye into lapha engakusiza ukuthi mhlawumbe ubuthongo bukufikele. Ngoba ungena kwami kanjalo ka ngisho mangicabanga 2017 uqala kwami nje ukungena kulento okubhema. Kunzima kakhulu. Kunzima ngalendlela engangokuthi le ndawo nje yala ayikho indawo engakaze ngilale kuyona la eMtuba. Kunzima ke sizama ukuthi ugcine uyitholile into ozolala ukuthi uyibhemile. Ngase ngithola umunye ubhudi wakwaButhelezi uSifiso uSikaqaqaqa osebenza la kwamasipala kwelinye office la kwa OSS uSukumasakhe. Nami ngase ngikhalela kuyena ukuthi angisathandi ukuphila lempilo engiphilayo. Ngisacela ukulekelela. Okusho ukuthi ke naye ke washo ukuthi usazomnokhela go baphathi bakwamasipala engicelele ukuthi ngingathola kanjani usizo. Shuthi kwaba njalo ke wazama wanokha walithola usizo bangilekelela. Ngagcina nami ngiphumile. Amadolobha amaningi akuleli abhekene nalenselelo yabalala emgwaqweni ngenxa yesidakamizwa. Umasipala uthi uzosebenzisana namaphoyisa ukulwa nesidleke sabahweba ngesidakamizwa edolobheni. Ezinye zezinto kufanele nathi sikhandeke iplan ukuthi law enforcement wethu uzosilekelela kanjani ukuthi lezo nkinga ezikhona ingabe isaba khona. Kodwa ke ngaphezulu kwakho konke senze njani ukuvala impompi ngoba into uma engasatholakala ama drugs eMtuba ngiyaqinisekisa ukuthi angeke bebe khona abantu abazohlala la edolobheni, angeke bebe khona laba abantu esibabiza ngamaphara. Ngenyanga kaMashi uNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli uhambele eMtubatuba ukusingatha imbizo yokulwisana nobugebengu. Umphathi wamaphoyisa ngaphansi kwesifundo uMkhanyakude uJerod Thango uthi isidakamizwa zineqhaza elikhulu ekukhuleni kobugebengu ngaphansi kwesifunda. Ama-drugs esicabanga ukuthi ayiwona acontribute kwicrime kakhulu sikwazile ukubopha abantu abawu-82 ecabanga ukuthi ama-drugs eNdunankulu iwona asiholela emacaleni amaningi nokugqekezwa kwezindlu nanokuthi kugcina sekufa abantu njengoba ukhansela noma umeya womthetho ekadesha. I-challenge yethu ithi kunabantu abaseluphekile noma abathembakele okuyibona abasebenzisa iy'ngane zethu ukuze zibadayisele ama-drugs ekugcineni bona bese bethola imali kodwa bangayibhekeleli impilo yabantwana. Ezindabeni zikwaNKZN TV kubikuThabani Maphumulo eRichards Bay. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye futhi masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Kucijwe intsha wezokukhangisa livuke esiswini njengotshwala elezobandlululo. Kanti owaseMtuba empini yezidakamizwa. Imindeni emibili yephoyisa labulawa kanye nomngani walo uwarrant officer Nkosinathi Ntinga nomngani wakhe uMpendulo Mdluli ithi sizokwazi ukuthi idlule kulesigaba iqhubeke nempilo njengoba izigilamkhuba ezakhandala lelitulo lokubulala kwalaba sezigwetshiwe. uNtomzodwa Ntinga oshade noMufu Ntinga kanye noSamkelo Mpanza inkantolo ke ephakeme yaseMtubatuba igwebe odilikajele ababili ngamacala okuthumba nokubulala kanye nokubamba inkunzi kuhlonyiwe. Uwarrant officer Ntinga
nomngani wakhe uMpendulo Ansa Mdluli babehleli emzini kaNtinga ephathane kwesakamthethwa ngesikhathi kugasela amadoda emzini wakhe. Lamadoda abesethatha uNtinga noMdluli abathumba nokwathi ngosuku olulandelayo uMdluli watholakala edendelezile emgwaqweni namanxeba okulimala. Kwathi uNtinga yena watholakala eseshonile ngaso 7 loMfumfu uMsonduze khona kwesakamthethwa naye enamanxeba amaningi okudutshulwa. Imoto yayisetshenziswe ukuba bathunjwe ngayo yatholakala kobuduze nalapha babetholakala khona. Kulesi sigameko kwabe sekuboshwa unkosikazi kaNtinga naye ke oyiphoyisa kwaMbonambi uNtomzodwa Ntinga kanye nenkaba uSamkelo Mpanza. Umsola wesithathu Miracleza okuvelayo ukuthi ke belishende likankosikazi naye owayekhona kwenzeka lesi sigameko wabaleka kwaze kwaba ukuthi ke uyaboshwa ezweni langa kubo ngamanye amacala ayifunelwa wona. Le mindeni yombili wakaNtinga nowakaMpanza baveza ukuthi ke banelisekile ngomsebenzi amaphoyisa wokubopha laba basolwa. Ngiyabonga uphenyo olwenziwa kusuka nje umhla ka1 ngangalindele ngendlela kwashesha ngayo. Isikhathi esiningi kwazi ukuthi nje amaphoyisa into okudlalwa ngayo nje, kodwa into uNkulunkulu ayenza angeke ngize ngamkhohle. Fisa nje ukuze siduduzeke vele ngeke babuye bebesebancane labantu bekusebuncane kukhulu kwesikulindele kubona. uNtinga umfowethu ubhuti wendawo ebesibone siphephile kuyena njengephoyisa bekuthi makwenzeka izinto sifonele bona. So lo ke uMdluli ingane yethu indodana yethu uganwe indodazi yomfowethu ekhaya. Selithethiwe icala enkantolo ephakeme yaseMtubatuba yabe sibathola laba benamacala okubulala, ukuthumba kanye nokubamba inkunzi. Mr. Nkosinathi Protus Ntinga, life imprisonment. Murder of Mr. Mpendulo Mdluli, life imprisonment. Keith, being the robbery with aggravating circumstances of Mr. Nkosinathi Protus Ntinga, Mr. Mpendulo Mdluli and Mr. Lindani Ndimandi, 15 years in prison. Kidnapping of Mr. Nkosinathi Protus Ntinga, 5 years in prison. The kidnapping of Mr. Mpendulo Mdluli, 5 years in prison. Izethameli zasithamela icala zahluleka ukuzibamba kwavele kwachwaza inkantolo. Lemndeni isulu ithi kwenziwe umehluleli uJudge Mosop sibajabulele njengamanje bazokwazi ukuthi balivale leli khasi baqale elinye beqhubeke nempilo. Noma phela bese kufuna ukuqhubeka kuya kwenye inkantolo kodwa nje siyabonga kakhulu sinalapha bakhona nabo ngiyathemba ukuthi bahebi ujabula kakhulu isiqinile senzeke namhlanje nayo yonke iprocess eqaleni sibonga idlozi sibonga uNkulunkulu ngakho ngokwenzekile ukuthi izinto zavele zacaca kusuqaleni kuyafanele futhi sibulise nokubonga emaphoyiseni ngoba isikhathi esiningi besikhuluma amaphoyisa sikhuluma izinto ezingazinhle asenzele umuhle kabi umsebenzi kufanele sibanikeze credit. Okhulumela oKlebe amaHawks KwaZulu-Natal uSemphe Mhlongo uthi amacala lolu hlobo abanokala ngendlondlobala kakhulu ngakho bayaseseka isinqumo sejaji ngethemba lokuthi lokhu ke kuyisifundo nakwabanye ukuthi ngalo yomthetho inde. Uphiko lwamaHawks siyakwemukela ukubhejwa kukaSayitsheni obewuzakwethu uNtomzodwa Ntinga mayelana necala ke lokubulawa komyeni wakhe uNkosinathi Ntinga be-warrant officer besebenza esiteshini esisodwa ke lapho. Amacala afuze lawa ababuhlungu kakhulu ngani ngoba uMrs Ntinga lo ogwetshwe namhlanje wazi kahle ukuthi ngaphakathi emaphoyiseni kuneyinhlaka ezingo-EHW lapho oyakhona uma ngabe unenkinga zezomndeni ukhanselishwe uthole usizo ngaphakathi embuthweni wamaphoyisa. Lesi ke izindaba ze1KZN TV nginguSamkelo Ngqulunga ngiseRogers Bay.
Ziyaqonga izinkinga zabafundi emakolishi okuthuthukisa amakhono ezingxenyeni ezahlukahlukene zezwe ikakhulukazi esifundazweni iKwaZulu Natal. Lokhu kugqame kakhulu kusukela kuqaleni lonyaka njengoba amanye awo lamakolishi sekuhlala kunemibhikisho yabafundi kuwona bekhala ngokungayitholi imali yesikhwama esixhasa abafundi iNSFAS nokwenza bahlalele ovalweni lokuxoshwa ezindlini abahlala kuzona nalezo abaqashe kuzo. Ngaphezulu kwalokho ke nezisebenzi kwamanye amakolishi kaziholile kusukela kuqaleni lonyaka. Zilokhu ziqonge njalo izinkinga kubafundi bezikhungo ezingamakolishi okuqeqesha amakhono KwaZulu-Natal abangase bazithole besele dengwane uma abanikazi bezindlu abahlala kuzo begcina benquma ukungabavumeli ukungena njengoba ke bekhala ngemali abayikoleta yisikhwama esilekelela abafundi ngemali uNSFAS. Ukuphuma kwethu la sizophuma bese singakwazi ukubuyela because since landlord beshilo ukuthi once sisaphuma ngesakwazi ukubuya because kahle kahle la sesihleli ngokucushiswa kahle kahle since uNSFAS ungakwazi ukubakhokhela. Isiphatha kabuhlungu kakhulu ke leyo nto because manje abanye bethu njengoba silana siswele ngempela mangathiwa siyaphuma la imali yokuqasha soyithatha njengoba kwenzeka kanje. Ngokuthola kweziko lezindaba ibalelo kwizigidi imali ekweletwa abanikazi bezindlu abazimele lapho keqashe khona abafundi abaxhaswa ke ilisikhwama. Sinevumelane esazenza nohulumeni uNSFAS ezazithi asithathe ingane zesikole kwi-pilot project yase-TVET ikakhulukazi. Sithi masiyithatha ingane siyifake endlini zethu njalo ngenyanga bese kuba ukuthi uhulumeni kukhona imali esivumelene ngayo ukuthi ufuna asinike. Ngikhuluma nawe nje namhlanje sukela ngo2024 kunezimali ezi-outstanding uNSFAS asikoleta zona as omastand. Ukukoleta kwaNSFAS lezi imali kukhubaza umsebenzi siwenzayo ngokuthi asisakwazi ukuthi si-maintain istandard noma sinyuse istandard somsebenzi edingakala izingane zesikole lezi ekuyizona ezihlele endlini. Laba bathi ke sebebhale kwaphela inkibe zama ukuxoxisana nohulumeni ngendlela eyaphambili kepha udlanga zimuka nomoya. Seziningi incwadi esesibhalile ama communication esesiwenzile nama meetings esesibe nawo nabantu baNSFAS but njalo mabenquma usukubona futhi bayasiphuma leso sivulelwana okubhlungu futhi spokesperson I believe wakamnisi waNSFAS National usanda kukhuluma on Power FM wathi landlord ibona abangawathumela ama invoice on time which is not correct as invoice it in uNSFAS. uNSFAS thina sisubmit information ama students siyesesikole isikole bese sayi-verify information kube yisona esithumela information to NSFAS for ama payments. So at every corner NSFAS is making us fight with amongst ourselves with ingane kwenza ukuthi ingane zisibuke njengabantu ababi nasezikoleni sithi masiyasola bathe ezikoleni thina sazi lutho. Ngaphandle kokuhluleka ukulungisa ubunjalo bezindawo ezihlala abafundi ngenxa ke yokungayitholile inkokhelo abanikazi balezi indawo bathi ke kwabona sebecilwe ezikweletini kanti ke iningi liphuma liyangena ezibhedlela ngenxa yokhwantalala. Lento safika ukuthi sinama overheads ekufanele sokhokhele. You can't go 3 months without paying me imali yami ekufanele ngikhokhe fanele ngikhokhele abasebenzi. We've got securities, we've got cleaners, we've got overheads, Wi-Fi, ama TV, ama lights, ugesi, ama rates. Zonke izinto kufanele ngikhokhele. So that thing is affecting us so much. Uyahamba ebhenki sinama bonds esokhokhelayo. Abanye bethu banama bonds abakhokhelayo. We make arrangements nebank ukuthi okay on this date definitely uzoyithola imali yakho because NSFAS has told us ukuthi on the 28th noma kanjani imali uzoyithola. You go to the bank, you tell them, you liaise with them. Uma sekufika umhla 28 NSFAS is saying the 4th. It's been ongoing. It's frustrating. So khona abagula abasebhedlela khona abantu imizi yabo idliwe imoto idliwe. Ngenxa yokugodla amandla kwabezindlu nabezimoto ezibathuthayo abafundi kuya ezikhungweni kuveleke ukuthi bakhala esifanayo nosekushiya abafundi besele dengwane iningi liphoqeleka ukuhamba amabanga amade eindaweni eziyingozi nokubeka ke izimpilo zabo engcupheni uma ke bebheke esikhungweni zemfundo. Into engayisho njengamanje ukuthi these things it does frustrate ama student kakhulu ngendlela ukuthi if all landlord bengakwazi ukukhokheleka
and thina kunama-facilities nezinto esingakwazi ukuthi ama-resources of which i-transport asikwazi ukuya esikoleni if ulandlord engakhokhelekile and ugesi sibona sisebenza ngawo more and i-Wi-Fi so kuyinkinga kakhulu ukuthi sisebenze without landlord because njengamanje you can see kunama-student la ngaphandle less abuyile amanye suggestion no sicela ngabuye sijazi ukuze resolve yonke lama-issues akhona sihamba ngey'nyawo and akukho safe ngala nangala futhi akukho safe sesihamba sesibaningi yabo sithola sesihamba sibaningi mele ukuthi manje umuntu acela omunye isicelo ungikhaphe yabo mengabe esikoleni akukho safe phezu kwalezi ngqinamba abafundi nabo babhekene nengwadla ungayitholi imali kuso lesikhwama siyacela bandla abacabangele umastende kunini sahlala 3 months wonke sihlele la siyaphela isizophela yesi4 manje ngakho safika ngoJanuary la and nomastende abakaze bakhokhele nathi bafundi siyacela bandla sicela imali ingene kuze sokazi ukugoduka abafundi ezikungweni ezahlukene babambe impikisho bekhala ngalokho kubikwa ukuthi ngonyaka wedlule kube nomhlangano obucayi lapho ke abalezi indawo babevalele abenkampani ebakhokhelayo nalokho ke babefuna izincazelo ngokubambezeleka kwezimali zabo abalesikhwama bavumele ke ukuthi bayaziqonda izinkinga zezimali ezibhekene nabalezi indawo ikakhulukazi ngesikhathi sokuqala konyaka. We urge landlords to adhere to submission deadlines and follow the agreed upon processes to minimize errors in data submitted for payments. NSFAS understands the financial pressures that accommodation providers encounter, particularly at the beginning of the year following the festive season. Consequently, the scheme is seeking solutions to enhance the payment process. Umbiko uhlanganiswe wethulwa emoyeni uNtomkhona Mvubu eThekwini. Ake siphinde futhi sihlabe nanali elinye ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ke ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifolo sangazo namhlanje. Kucijwe intsha ngawezokukhangisa livuke esiswini njengotshwala elezobandlululo. Kanti owasemntuba empini yezidakamizwa. Kuleli qophela ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu 18 randi 88 cent maqhasaniswa nedola lasemelika libe u24 rand 99 cent maqhasaniswa nopondo waseBritane libe u21 rand 48 cent maqhasaniswa neeuro laseEurope. Igolide ke lona lingu $3,321.40 ounce kuthiwelo ngahluziwe ube u$65.85 umphongolo. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulomnyama undlela zimhlophe ngeziguqisa ebesikuphathele zona namhlanje ohlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile